Uma ulalela nokulalela uyokubusiswa ekungeneni nasekuphumeni kwakho. Uma ulalela uzwisisa uyokubusiswa ekuphumeni nasekungeneni kwakho. Le nkulumo ichaza ukuthi uma uwumuntu kumele uzifundise ukulalela. Ungalaleli inkulumo yomuntu ube unenkulumo nawe ngoba ngeke uyizwisise le nkulumo otshelwa yona. Zifundise ukuthi uqaphele ukusho komuntu nokukhuluma komuntu ukulalele. Ingakho uNkulunkulu asinikeze indlebe ezimbili nomlomo owodwa ngoba efuna ukuthi silalele kakhulu kunokuthi sikhulume kakhulu. Kanti ke sithi isilungu listening it's a skill. Siphinde sithi a good listener makes a good speaker. Day 63 ukulalela 1 minute every day.